you know it. Lo mfana wahamba isikhathi eside kangaka manje ngabuka. Ngoba ngithi kuseduze nje kaShabalala. Ha. Hayi angisazi. Ngifuna ukusebenza. Baba. Yeah. Sengabe ngabuya. Wasithola isana. Angisiphethe baba ngabe uyabona ngisiphethe ubaba Shabalala uthena ngekho ukuboleka isana ngoba awubuyisi wena izinto zakho uma uyibolekile. uShabalala uthi mina ngibuyisi mina. Usho Yasi mangakubalela izinto uShabalala ngamboleka umshini lo umshini ekhawuna amasondo. Lo usitshana. Yebo baba. Wabuya usufile ngoba uhleze egcekeni. uShabalala ngamboleka izipete eziwu2 amafasholo ukuthi ayosebenza kade kwakhiwe indlu la kwabuye esodwa ngathula yena usethi nje mina ngesando nje ngizosilahla hawu hayi impela yini emenza senqabe kangaka yabo ndodana isizulu siqinisile manje uMenzi uyakhohlwa uMenzi wakakhohlwa hawu isando hayi impela uMenzi uyakhohlwa uMenzi wakakhohlwa ukhohlwa ngempela uMenzi uyakhohlwa uMenzi hawu uMenzi uyakhohlwa uMenzi wakakhohlwa hayi kulungile mfana hayi hawu uMenzi uyakhohlwa Wethando enganingwangithembisa ukuthi ngeke ungishiye Menzi hamba kanjani? Ngeke kabami. Bese ngiyakhona ifona kakwenza kanjani manje bese? Ngiyamshawe netho kanjani? Akho into engilindile nakhona. Bese ngicela ngifuna usizo lakho kabami. Ngifuna uboleka imali kabami bese. Ahlezi uhluphe yini? Cha kuleka ngizokukhokhela kabami khulileka ngifuna ishoda ngemali kabami. Imali esendlini kodwa khona ngicela bengiyiphethe la. Ufuna malini? Noma beyidrati kabami. Hayi khona lona mfowethu. Awu kabami ngiyabonga Menzi. Hayi gaqa. Sicela nokubonga. Awubala mfowethu. Sho. Wethando enganingwangithembisa Hey oya ayala Menzi hamba kanjani? Sho. Ngikhona ndoda. Wenza njani ngaleyana? Ana khula ngiyatshela Hayi ngakhumbuzana njalo uyazi. Khula. Mfowethu manje uyabona indaba yokubaleka ngeke ngikuphe mfowethu. Ngeke ngikuphe. Ana khula. Wenze njalo ke njalo. Sharp. Sure. Lokho mfana lokho ngabe yini inkinga yakho? Usakhumbula? Kanti ukhohlwa emva kwenyanga engaka. Akudlulele inyanga le mhlawumbe bese ekhohliwe. Awuzokhohlwa hayi Menzi yakhohlwa vele. ukuthi ngeke ungishiye Wethando enganingwangithembisa Hey ukuthi ngeke ungishiye Yabona mfana wena awuzwa ngempela yabona noma sengihlezi nginquma ngawo amakabishi namhlanje zoba yikabishi la hayi woza la yabona njengamanje sihamba ngiyakubaba wakho nawe Yabona ifona yakhe sala futhi uMenzi. hayi ukuthi ibhuti lokho ingcengele asahambi ngiyakubaba wakho manje ngifike naye ke namhlanje kwenze njani manje ngifike naye ke namhlanje kwenze njani manje we baba lo mfana wakho waboleka imali kimi ethi unenkinga manje akayibuyisile iphelile inyanga 3 manje lo ngilandelana naye wena uyibona kanjani manje ngoba mina ngiyakunika imali moyicela uyibona kanjani imali kubantu ongabazi Baba uMenzi umngani wami nje lo uluma uyibolekelani imali le baba ngithi wathona uMenzi uyakhohlwa manje ngicabanga ukuthi uMenzi uzokhohlwa ukuboleka imali. silima kangisho ukuthi mina umuntu mayekwenze into uhamba khohlwe kodwa wena yenze kuwena awukhohlwa kangathi uMenzi lo wakadlameni ubona ukuthi ngiphatha mina ukwaleta malini lo mfana lo mfana wathatha u100 kimi izandi njengamanje sengifuna no50 rand ngaphezulu hayi u50 rand one manje ngiyafuna no50 rand lowo u50 rand hayi ngiyafuna imali nakho baba ngiyabonga wena indaba yakho awufana umfaka isicathulo lo muntu lo ngoba uMenzi la endlini